I-albhamu lekaMlabalaba ayayikhiphe ngeyi-21 March 2024 yaba ney'ngoma ezimnandi kakhulu. Khona ingoma eyayigijima lapha nethi lo nalo naloyana lethi shushu mntanami, hhayi zayihamba lezo ngoma lezo kanye nezinye. Enye yey'ngoma zakhe uMlabalaba i-albhamu yakhe yokuqala le ukuthi yenze kahle. Miningi imisebenzi asekayenza phambilini, khona neyango-2019, 2020, around that time nje miningi imisebenzi ayenzile. So akusikhona ukuthi uyaqala mhlawumbe la, hhayi akaqali. Kodwa-ke umsebenzi wakhe okwacacayo ngawo ukuthi wakhombisa ukukhula kakhulu umsebenzi wakhe, wakhombisa ukuyi-understand-a i-game yokucula, i-sound, amaphimbo nanendlela-ke umsebenzi wakhe ayewuhlanganise ngayo imisindo-ke ne-studio akasisebenzisayo esamenzela kahle-ke samenzela iqiniso. Basebenza kakhulu-ke lapho. Uya-feature-isheka kule ngoma ka-Limit, kule albhamu entsha ka-Limit ayiqeda ukuyikhipha last year December 2024. Shuthi nje kusele iy'nyangana ey'mbili nje before le albhamu ihlanganise unyaka. So yasebenza kakhulu, ngangiy'tshela ukuthi mhlawumbe the way ephusha ngakhona khona eyokuthola mhlawumbe ney'ndaweni zama-awards or recognition ethize ngoba yayihamba kakhulu i-album futhi yaphuma early kahle last year ngabo March 21, sebeqedile abantu abaningi ukukhipha. Kwakupholile kushaya umoya nje kune-space impela ngoba abaculi abasayenza ayenzi lento yokukhipha lezi khathi. Kodwa nje umfana wacabanga nje icebo elihle kakhulu ukuthi yazini yithi ngikhiphe manje early umsebenzi wami uzophusha kahle kungena pressure, even if noma wayikhiphile kunabanye abantu mhlawumbe umehluko ongeke ube bikho, kodwa wanakeka kakhulu umsebenzi wakhe wathola i-attention le efunakalayo. Enye yey'ngoma le esanda kuhlanganisa u-4 million lethi ilo nalo. Phinde futhi aba nengoma emnandi kakhulu ethi shushu mntanami. Wemntanami shushu mntanami, shushu mntanami, wemntanami waqoka isicephe leso sicephe. Ziningi-ke iy'ngoma ezimnandi la and i-album nayo esesemnandi la engalibaleki. Ababeyidlalile ngalesa sikhathi bayazi ukuthi isasekhona futhi isavutha. Bekuyilokho umuntu abefuna ukukuthola. Wemntanami shushu mntanami. Wethembe kumenze.